Manje Dlamini, uma umthola lo muntu ocishe wabulala umaye, uzomenze njani? Uzoya kolusa amadada. Ucabanga ukuthi Dlamini ukumbulala kuyi-punishment emfanele? Umbulala uzofa angabuzwa nanobuhlungu. Usale wena ube necala. Ungagcina futhi uboshwe. Uma engafi wonke umuntu owumndeni wami usengozini. Ikusho ukuthi nami Dlamini. Wena awuyona iphathi yomndeni wami wena. Phela mina nawe sisi wakho senza i-sex, so well somehow siyi-family, Dlamini. Uthini kumina, Ngwenya? Hello. Yambulali. Hello. Ubani lo? Wakuyeka. Wamdubula emva kwalokho. Uyindoda enjani wena? Awungiphenduli, mfethu. Ngibuza ukuthi ubani lo engikhuluma naye. Ngidubula umuntu o-wrong ngenxa yokuthukuthela. Sengiyakwazi ukuthi ubukeka kanjani manje. Nginaso isithombe sakho. Ngizokuklabha from limb to limb. Wo mfethu, kanti ubani? Ubani lo engikhuluma naye? Ngitshele lokho phela. Musa ungenza isilima mani wena. Wabulala umfowethu. Wena lo ucishe wabulala uMahewu. Wo mfethu, lento okhuluma ngayo yokubulawa komfowenu mina ngiyazi. Wena kuphela umuntu ayithika masisani naye ngingalela sonto lelana. Wambulala eqeda kungixoxela ukuthi ukudedelile. Lalela mfowethu. Mina nawe asihlangane. Sikhulume, nginike isikhathi, unginike nendawo la sizohlangana khona. Sikhulume lento ingaze iye endaweni la kungafanele iye khona. Mhlambe singasithola isisombululo sayo yonke lento. Asihlangane eBhambayi. Phansi kwetshe lomuthi. In 24 hours. Uma ungekho in 24 hours. Ngiyazi ukuthi uma wengane zakho nengane yakho bafihle kuphi. Eh Dlamini, ubusucabangile ngendaba ye-uniform yethu njenge-forum? Wena awukahle. Awume ngalento ye-uniform. Please. Oh, asibe nezimpempe. Wengwe. Njengoba uyimpempe wena. Sizozenzani impempe? Awu Dlaposi, senzela ukuthi sibe ne-signal uma kunobugebengu. Wena awukahle. Awukahle mfowethu lo ushintsha isibongo sami. Yini idla boss? Yini idla boss? Hey Ngwenya, and Ngwenya, lento yakhe impempe. Yini ezovimba imigulukudu ukuthi ithenge impempe nayo? Ifuthi isikhohlisi. Yazi ngicabangile leyo Dlamini, kodwa sengibuye ngathi sizoba ne-secret whistle yethu ezokwazi ukuthi ifundwe yethu thina kuphela. Yabona nje njengalena. Yabona ama i-crime incane, yabo. Uma ukuthi i-crime ithe ukuthi xaxa. Wena mangithemba uthenga impempe, uzongiyeka? Yeah. Hamba uyithenge Ngwenya impempe. Awu, ngiyabonga, ngiyabonga Dlamini, ngeke uze uyisole. Hawu, ngiyayisola already. Hey, wazi wangiyalusisa hambe qoma zonke iyabhu yabhu lezi. Yes. Awu, Dlams the man. Kodwa lidumu ngani lingithathe? Yini? Yazi Dlamini, bengicabanga la ukuthi wenza kahle wabashaya omabhiza nodlula. Kodwa njengoba le ndoda le eyadubula uMahewu ikufuna nje, Uyadinga ukuthi kube khona abantu abangakuwena. Uyithathaphi le ndaba yokuthi indoda iyadubula uMahewu uyangifuna? Awu Dlamini, sonke la endaweni siyakwazi lokho. Ingakho ngithi mina kuyafuneka ukuthi kube khona abantu abazoba ngakuwena. Uthi uma ulwa abazolwa kanye nawe. Yabo. Kulungile kodwa ke ngisaphuthume workshop ngisayothenga impempe. Yeah. Oh baby, azamnandi amanzi. Uya nini ukageza? Hayi baby, ngizoya ngisalinde kuphela ama-visiting hours and kusabanda kwamanje. Ma, We Emma. Ngithi we Emma. Ma ngizobuya masungirasha. Hayi, wazwa i-Russian bo uma wakho. Emma. Hey, ngithi awubuyele wena la. Ma yazi awu understand. Angithi nawe ukuba ubaba lo sesibhedlela ngabe ubungahlala. Mina nobaba wami sashada. Nami uzongishada uMahewu. Hayi, hayi, hayi. Chill girl. We Emma. Ngithi we Emma. Sane drama ma. Ya mazumbe couple. Nawo ama chips no drink okuvela kuDlamini. Mina ngisawubona unesi ubaby athi ukunginesa. Kuphelele kodwa ngizomfonela uDlamini ngombuzo. Hawu. Sekuphelele. No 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 hayi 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 hayi. Qhubeka lokho hayi ungakudla lokho. Ah, Sergeant Maxwell. Hey gorgeous, siyaphila kodwa. Hayi, uyabona nje njengoba sengibone wena, sengi-right ke. Awu, unini uDathobe uyakuhleka ngithi uzoxabana. Hayi ukahle Sibu. Yeah, hey, awukahle Sibu man. Gorgeous. Uzongifica la kuhliwa khona ne? Okay. Tada. Hayibo. Kanti ubungavu usungineza amaphilisi ayinhlongo? Mama, Baba. Lalela. Kunesimo la esiphuthumayo esiphoqayo ukuthi wena noSanda nisukela ngokushesha. Mhlambe nihambe niyohlala kamalume wakho lo seNewlands please. Koze kube nini Dlamini? Mina ngibaleka ngibalekela izinto engingazazi. Okugcina lokhu mama. Ngiyathembisa mhlawumbe okugcina. No Dlamini, no. Ngikhathele mina lento. Baba awukwazi ukuhamba ulwa ubugebengu bendawo. Uzofa we baba. Awusiyi ubhoro. So mama uthini? Uthi ngiyeke ngibona konakala. Mama bengizokwenza njani ukuba wena lo dutshulwe ngo9 bullet? Bengizokwenza njani? And ubani ubhora? Isigoro esidlala emovini kaVan Damme. Baba, ngiya-understanda lento ozama ukuyenza. Kodwa baba inobungozi and mina ngiyasaba. Awumeke lo mbhemu ubhora. Awanginqa nqindi. Baba awukahle ngendaba kaBhoro. Mina nje ngikhathele lento. Ngiyacela mama please. Ngenze okugcina ngiyacela. Dlamini, mina ngangigcine nini ukuthintwa? Sekuphela inyanga yonke. Ngiloke nje ngiyehla, ngiyenyuka ngiyacasha. Ngiyakuzwa makhuzwayo. Kodwa makhuzwayo uma ungasuki la kwanamhlanje kungenzeka ungaphindi uthintwe indoda. Ayi, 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 ayi. Hello? Hey, sawubona sawubona Sayitsheni Zungu. Uyaphila kodwa? Wasibambisa kahle. Yasho ukuthi unengile. Hey, hey awukahle, awukahle. Lento engikusendele yona izosebenzeka. Ngisayisendela umphathi, ngizobuyela kwala mase ngiphendulile. Oh, all right. Awakasha ama-visiting hours, my juice. Ah, my beautiful pumpkin. Kusasele 10 minutes. Kwaze kwakude shame. Yazi I'm glad usakwazi ukuhamba. Bengizoba yini nje ngaphandle kwewalk yakho? Hawu, kanti baby, uma uphuma lapho ngizokushayela yona iwalk yami. Hayi, usek ngiyaphuma mina la. Hayibo, isekhasiyani le ngiyibonayo. Hawu, kanti but security ngiyachaza. Chaza. Oh. Hey, yazi bengalindele ukuthi uzovuma ukuthi ngichaze. Wena sithi usuze ngempela waqasha lesibhedlela. Haka, phuma. Baby, help. Hawu, security ngizokuthengela ugwayi. Okay, ngizokuthengela ugwayi owu-2 nedrink. Hayi, angikaze ngibone lutho. Sundays are for lovers. Maxwell. Awukahle, akulona ngisho isonto namhlanje. More in love. Every day it's a Sunday. Ah, Maxwell, that's so sweet. Thanks, Emma girl. Uthi ngisawunikeza imama a PS. Ah. Maxwell is so sweet. Hayi bo wenzani? Okay. Ufuna ukusuma kushayele iwalk. Hayi, hayi uzothunuka lala. Hayi, awukahle. Wena vele indaba ungakaze ungithengele i-PS? Kanti baphi labafana bakho? Hayi, bayeza, bayeza. Awum. Sisalindile. Ngakwazi ukukhombisa impempe. Ungitshela mase befika. Oh, okay. Awu yeheni. Aduma izulu. Papa papa papa. Papa papa papa. Ayishaya. Akanti bayeqeda nje uDlamini ukukhuluma. Senzathi siyamxolela. Ethi uzobheka le. Sivele sigadle. Yabo wayeqinisile u-Anti Methweni ufana nesiginci. Ngifana nesiginci? Hey, impela. Uyathanda ukushawa. Kunini uDlamini ekushaya, Dlula? Kanti awudele? Ha, hey, awukahle. Kahle ekhaya nina nikhuluma ngami nina. Hawu, Dlamini. Naba laba bantu, yilaba, naba laba bantu, yilaba. Kodwa ubaba kabani lo? Azowe madoda. Hayi, ningahlala phansi. Hayi, sizonke. Hayi. Akaze sivumelane ngokumadlula. Lalelani madoda. Lento yethu yokungazwani angithandi. Bengingathanda ukuthi sikwenze ukuthi sixolelane, siqhubeke nempilo siye phambili. Uma singavumi phela soqhubeka ke madoda kube inkukhu nempaka, phela nginisabi mina. Mina nginganishafa kwemali. Dlamini. Awu. Uma uthi ufuna sixolelane usho ukuthi uzosiyeka senze into yethu. Hayi la. Hayi la. Ningihamba nobenza upharabeni le kude. Amaphoyisa ayodila nani. Hayi la. Uma singayivumi leyo dile yakho. Dlamini, Dlamini. Uma ningayivumi madoda kukunini. Mina sengikwenzile okusemandleni ami. Angisho futhi ukuthi ngiphenduleni manje ukuthi nimiphi ngalombono wami. Ngihamba niyocabanga niwukhuluma bese niyabuya ke nizongitshela ukuthi nimiphi. Bengithenga inyama la. Cabanga ukuthi ngasibribe ngenyama lo. Asizone le mathini. Hey. Inandos. Uyazi ke mina Dlamini. Into ehlangana nobugebengu angeke ithandisise kahle vele. Ngathi usho mina. Hey, weDlamini. Uyazi u-anti kagogo owakwaDlamini. Kahle kahle mina nawe siwokhazini. Hayi. Babe, le vending machine yaze ayisebenzi. Baby, besimane sifosta nje nazi. Mina ngikaze ngiyibone i-vending machine isebenza esibhedlela. Kodwa baby, mina ngifuna ukukhadlisha. Hayi, woza baby. And kade ngagcina nokuthinta sisonela la vele sibancane. Hayi bo sisi wenzani? Hawu, ngifuna ama-cuddles. Hayibo, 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 hayibo. Isikhathi sama visiting hours kade siphelile. Cela ungiphumele. Cela ungiphumele. Security. Yini manje yazi ngisathi ngiyabhema la. Khipha lo muntu. Baby, siza phela. Ngithini? Hey woza man. Woza. Hayi. Aw. Usulonely. Ncese. Mina ngilinda ugotsha saphume ngiyoncamuza. Ngizothi ngicabuza mina, wena uzobe uncabuza umcamela. Nurse. Yini? uMaxwell akalona iphoyisa, uyi-security and ngisebenza naye. What? Ekusethobeka. Manje masuqala uqoma ama security usuqala ngabantu abasha. Mina kade ngangikushela kodwa usangiqoma. Uyi-security? Mana, I can explain. Emsebenzini bazonginikeza promotion soon. Mana-ke ukuthola ipromotion uyi-security akusho lokho kusuba yiphoyisa bhuti. Mana ngempela Into engayifuni amanga. Bengisacela uhambe. Oh, gorgeous. Phuma dog. Ephuma. So, uma upromothwa as i-security, kanti awubi iphoyisa? Oh, Thobeka please. Security. Awuphume ndoda. Ish, now I feel bad. Ngcono uba uvukanga wena mani. Uphume wena ndoda. Hey, I don't feel bad. Hey, Dlamini. Hey. Yambo. Lalela kwembo. Ngiyakubona usabhizi la wekhompyutha. Awusale ususpread isheet le roster. Ungakhohlwa ukufaka umahewu ukuthi uselivini inyanga embili. Hey Dlamini, ngifuna ukutshelwa yonke into Dlamini. Akushiwo ukuthi spreada isheet. Kuthiwa enza i-spreadsheet. Spreadsheet. Okay, hayi, ngiyakuzwa Dlamini, awuthi ngilispread ishidi Dlamini. Utheni? Awungitsheleke wembubu. Manje lento yakho noMahewu into eqala nini vele? Into yami noMahewu. Ehhe, ngizwile phela Mbubu ukuthi wena utheleke esibhedlela uphethe ushokoledi nezimbali. Naxabana kwashunqa uthuli ntombi kaMahewu. Hayi, Dlamini. Dlamini. Lento le into eyenziwa abantu abanormal. Umuntu uma esesibhedlela uhanjiswa imbali, uhanjiselwa imbali. Angazi-ke nina-ke indaba lento seniyithatha seniyenza enye into. Hawu. Phila Mbube. Phila impilo yakho Mbube, angikujaji mina uyangazi angijajani. Ngiphila impilo yami. Ngiphila impilo. Dlamini ingazongidakelwa Dlamini. Dlamini usuyangidakelwa-ke nawe manje. Usakhuluma nami Mbube? Ha? Hey, kwangishaya. Kwangishaya ubloody fool. Uma ngiphuma la ngiza kuwena. Ngiyobe ngikulindile. Dlamini asikwazi ukuvele sihambe siyobopha umuntu ngoba nakho wena uthi asimbophe. Dingakala ubufakazi. Manje F ukhona uMaxwell and he will treat you well. Uvoice note osandwe lolo? No, i-call iyarekhoda ubaby, unkabi ngesikhathi semshela. Nawe Dlamini unayo le app yokurekhoda. Uyakhumbula umfazi kaCele ekushela? Shut up, shut up, shut up leyo nto. Yambulala. Hello, ubani lo? Lento engikusendele yona izosebenzeka? Ngisayisendela umphathi, ngizobuyela kwala uma sengiphendulile. Oh, all right.